Siyambonga uNkulunkulu osophinde wasivumela nakulolu suku lanamhlanje ukuthi sihlangane kanye nawe mlaleli weKhwezi FM igama ngingudoni Sibongo ngudlamini ngiyakubingelela kulesikhathi samanje. Namhlanje ke ngiyajabula futhi ukuthi sesiphinde sabuya naye umfundisi umama laphane uPS Nzimande. Uqhubeka ke laphane kuchungechunge lemlayezo awuphethe kulesi sikhathi la ekhuluma khona ngobungcwele. Namhlanje ubheka laphane izinto ezimbalwa nje ezisixabanisa noNkulunkulu nasiqoqozela khona ukuthi kufanele ukuthi singabazalwane siziqhelise phakathi kwethu. Ake simnikezeke umama aqhubeke nalomlayezo obungcwele aphathiswe wona kulesi sikhathi. Ngicela siyibaleke lezi zinto ukuthi kukhona izinto thina siyisebenzisile. Once waqala nje ukuyisebenzisa igama lakho selilotshwe encwadini yokufa. Selilotshwe encwadini yasesihogweni. Usuqalile nje ukuyisebenzisa lezi zinto. Ake siyibheke ukuthi iziphi lezi zinto. Le product ama-attachments lezi zinto esiyixhumayo. Yizo lezi zinto ukuthi meke waqala nje wayisebenzisa. Hawu igama lakho seliyasusa encwadini yokuphila. Noma ngabe ethi ubususindisiwe. Liyasula igama lakho encwadini yokuphila ngoba usune product enye manje ehlukile kunale yonsindiso. Ama-attachments, ama-jewelry, ama-tights nalezi ingubo lezi ezama-tights ezisiveza yonke imizimba. Ingubo ezimfushane. Ilezi zinto esizigqoka eveza ngisho namabele. Ilezi zinto bazalwane ezingcolisayo umzimba wethu. Ubona ukuthi umuntu mangabe ebona umuntu wesifazane engagqokile la kumafoni. Ubona umfana mhlambe eseyikhulula yena. Lezo zinto ziyayingcolisa umqondo. Ngesikhathi embuka umoya wakhe uyangcola. Abese ayikhulula yena ngesandla sengcola umzimba wakhe. Zonke lezo zinto waqala wenze njalo igama lakho lilotshwe encwadini yokufa. Ilezi zinto ezivela la ngama-pornographs. Ilezi zinto zobulili bazalwane, ubulili obubodwa. Bazalwane asikwazi ukubalekela izwi likaNkulunkulu kufanele livele obala. uNkulunkulu uyakhala ngoba usinikezile thina izwi likaNkulunkulu. Mangabe uthi uyabheka lapha ku Leviticus kuthiwa kukhulunywa ngemshado, imshado engcwele, iyavela lezi zinto ukuthi ungenzi umntana wakhe isifebe. Ubaba akangalali nomntwana. Izwe lizogcwala ukonakala. Izwe lizogcwala iziphingi. Sinjani phambi kwaNkulunkulu. Sinezinto bazalwane ezingcolise izwe laseSouth Africa. Lezi zinto ezingekho ekufanele itholakala ebandleni. Ngoba ibandla bekufanele ngabe yithemba lokugcina. Ukuthi mangabe sekunje emhlabeni abantu babalekele ebandleni ngoba kwazi ukuthi khona uNkulunkulu. Kodwa manje nalaphakathi endlini kaNkulunkulu sesimxoshile uNkulunkulu. Namhlanje kunamanyala enzakala eSouth Africa, ibandla lathula lavala umlomo linikiwe izwi likaNkulunkulu. Ukuthi thina kanizokuhamba kanje kodwa namhlanje singene ngaphansi angazi ukuthi ngizothi singene ngaphansi kwani sathula sathinya. Akuqali bazalwane ngeSouth Africa, akuqali manje ukuthi kushawe umthetho omelene nezwi likaNkulunkulu. Wake washawa ngesikhathi soDaniel, washawa ngesikhathi soShadrach, uNebukadnezari kwathi esikhaleni nje wavela wamisa isithombe wathi ngifuna nonke niguqila. Zonke izilimi, yonke imindeni, bonke abantu ngifuna baguqile isithombe sami segolide. Kuthiwa abaJuda babevele bebeyiqhayisa kababaJuda ukuthi bona bangabaJuda. Kodwa bayithola beguqa kulesi sithombe. Lamadoda abathathu, lezi insizwe ezintathu zama zathi ngeke. Thina singabaJuda thina, siyinzalo thina ebusisiwe uNkulunkulu. Laba abathathu, bonke laba abanye abaJuda bahluleka ukulimela iqiniso. Namhlanje bazalwane baningi kangakanani abantwana bakaNkulunkulu eSouth Africa. Kodwa mase kufika izinto nathi siyangena ngaphansi komthetho. Umthetho usixabanisa noNkulunkulu. Futhi mangabe sekunjalo asivele obala ukuze nabantu basizakale. Bazalwane ngeke size siyilandulela. Ngifuna sazi ukuthi thina esigodla iqiniso nathi sacasha. Kwenzeka izinto ezinje sacasha, umhlaba ubhubha sacasha, iSouth Africa ibhubha. Angeke siyilandulele uNkulunkulu ngoba usinikezele lizwi ngoba esithembile ukuthi einsukwini ezinje bakhona kodwa bazommela uNkulunkulu. Namhlanje sicashile sithi hayi
isikhathi nabo abantu abanikezwe ithuba. Bazalwane, izwi likaNkulunkulu mangabe khulunywa ngemshado likhulunywa ngazo lezi zinto ukuthi umuntu akangathathi ngisho udade wabo kankosikazi wakhe. Lisho wesilisa kangalali nowesilisa kuyichilo. Kodwa namhlanje hayi bazalwane, izinto eziyichilo zivunyiwe. Kodwa abazalwane abanikezwe iqiniso, abazalwane abanikezwe izwi likaNkulunkulu, sicashe nalo izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna sikhulume lezi zinto. uNkulunkulu uyazi bazalwane, usathana izinto zakhe uzenze zabasobala. Mawuhamba lemgaqweni amabhodi kaSathana asobala. Kodwa thina kufanele sigode izinto zifihlwe, izinto zikaNkulunkulu. Kufihlwe izinto ezosiza umuntu. Lezi zinto ezibulalayo izona ezibekwe obala. Bazalwane, ngacela uNkulunkulu ngathi Inkosi, angeke ngikwazi ucompromise ngezwi lakho. Ngeke ngikwazi ucompromise ngezwi lakho ngoba uvele sicompromisile ngezwi likaNkulunkulu. Safuna ukuthi sithandwe abantu. Sashumayela ngendlela ukuthi sithole izicuku, silandelwe abantu. No, iqiniso likaNkulunkulu limi linjengoba linjalo. Angifune isicuku, angifune umuntu ozothanda uMama uNzimande. Uthanda izwi likaNkulunkulu. Lento umoya ingcwele ekhuluma la ila ezwini likaNkulunkulu. Ikwimanual yakho, angeke uzuyilandulela. Umoya ingcwele uNkulunkulu mayikhuluma lapha ngezwi lakhe, mangabe ufunda uLeviticus, ezinye zezinto ezingcolisa umzimba womuntu, ezingcolisa umuntu ukuthi angabe ingcwele, ezinye izinto ezingcolisa izwe. uLeviticus chapter 19 uverse 27 bazalwane, sisaqhubeka nalezi zinto ezingcolile. Uthi anikudilinga amakhanda enu emaceleni. Ukudilinga amakhanda emaceleni ikhathi elesingisi liyibeka kahle njengoba sikhuluma isingisi nje nesingisi nesono sisidla ngesingisi. Khuluma ngekhathi. Ungoni isilevu sakho emaceleni. Uthi anikuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo. Ningazilobi amabala ngikuJehova. La kwelesizulu likhuluma ukuthi amabala, kodwa elinye likhuluma ngetattoo. Bazalwane, ngicela ukwenza nje lo mzekeliso. Kukhona umfana omncane oyi-teenager oke wathathwa uJesu wayomkhombisa isihogo, wayomkhombisa izulu. Uma efika laphayana ubona umfana oyintanga yakhe. Lo mfana ulapha esihogweni manje uyakhala. Use-Hades lo mfana uyakhala. Lo mfana ngoba uyintanga yakhe wezwa naye ubuhlungu, wayesekhala naye ethi kodwa Jesu yini lo mfana ufunani la? Wathi uJesu ubuza kuyena ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi agcine sela eHades. Uma embuza uthi mina ngabona umngani wami enza itattoo ngayithanda, nami ngayenza kanti ngizofa, ngazithola sengila. Uthi uSathane uqobo lwakhe wafike kwamvulela iBhayibheli. Wathi kulotshwe ukuthini kuLeviticus chapter 19 uverse 28. Lo mfana akakaze azalifunda iBhayibheli, akakaze futhi ezwe umuntu ekhuluma ngalezi zinto. Usesihogweni namhlanje asekho isikhathi sakhe sokuthi abuye azophenduka. Akakwazi ukuthi ngangingazi angikaze ngilifunde iBhayibheli ngoba angeke sibe nokuzilandulela ngokuthi asange silifunde iBhayibheli. Njengoba uNkulunkulu esinikeze iBhayibheli ufuna silazi sukela ngala sizosofika ngala, njengoba namadimoni alazi iBhayibheli kusuka ngala kuze uzofika ngala. Yingakho esibangalela ngezwi likaNkulunkulu. Uyabona nje makabe ufunda lapha uLeviticus chapter 18 imithetho yemshado bazalwane, ngicela niyifundeleni emakhaya. Ubuso uyabona ukuthi lento ebhalwe la izwi likaNkulunkulu ayenzeki la eSouth Africa. Alingcolile inizwe laseSouth Africa ngenxa yalezi zinto. Lo mfana ke useHades namhlanje uyakhala ngenxa yetattoo. Ama-tattoo ayingozi emangalisayo bazalwane. Lama tattoo enziwe ngaphansi kolwandle kanye nalezi zivunulo kanye nale makeup. Le makeup mangase wazi ukuthi iphumaphi ungamangala. Manje na ke bazalwane, ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi uyabona mangabe usafunda nje u29 bazalwane, njoba sehla nje lapha uLeviticus chapter 19. Uthi awuyikuhlambalaza indodakazi yakho kuyenza isifebe, funa izwe lehlelwe ngobufebe, izwe ligcwala ukonakala. Hawu Nkosi yami,
Ake sizibhekeni bazalwane. Zonke inhlangano zimi ngenyawo eSouth Africa. Zikhala ngaloku kuhlukunyezwa kwabantwana. Zimi ngenyawo ubona ukuthi izwi likaNkuluNkulu lithembeke liqiniseke kangakanani. Izwi likaNkuluNkulu liqiniseke ngaphezulu kwephephandaba lakusasa. Ngoba lento uzoyifunda ephephandabeni lakusasa kade yabhalwa la. Kuzobe kukhulunywa ngalezi zinto ephephandabeni lakusasa kodwa ubheke ukuthi libhalwe nini lelizwi likaNkuluNkulu. Izwe ligcwele ukonakala. Abantwana bayahlukunyezwa ngendlela emangalisayo. Kuze kushiwe impela ukuphathwa amabhodi kugcwala imigaqo, kushwelezwa kuthiwa hayibo abantu besifazane nabantwana. Kodwa hayi. uNkulunkulu ufuna abantu babuyele kuyena. Ufuna thina kakhulukazi bomama sibuyele kuyena. USathane into ayenzile esebenza kangaka njengabantu besifazane ingoba uyazi ukuthi abantu besifazane uNkulunkulu bathembe kangakanani. Uyayazi inani labantu besifazane kuNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu mekhuluma kuJeremiya chapter 9 ethi bizana besifazane abahlakaniphileyo bazokhala. Ngoba uyazi uNkulunkulu angeke athi abantu besifazane abeze bazokhala engabanikezanga inyembezi ezimthintayo. Kodwa namhlanje uSathane wenze ukuthi uJezebeli azogaxa zonke lezi zinto egameni lobuhle. Wenza ukuthi umuntu wesifazane azibuke yena nje esibukweni. Angabheki lutho olunye oluseceleni. Manje kuyingozi enkulu. Kuyingozi ukungalifundi iBhayibheli bazalwane. Kuyingozi ukungalifundi izwi likaNkuluNkulu. Kuyingozi yakho. Ikakhulukazi kulezi insuku ezinje. Eyinsukwini zeyimpisi, eyinsukwini zokuduka. Noma ngabe nje ubuliphethe izwi likaNkuluNkulu, kodwa mangabe kulezi izinsuku ezinje kufika isikhathi sokudideka okumangalisayo. Nabantu akade uthi noma kade uthi nawe uthi uliphethe uyeza ukuthi uyadidizela ngenxa yezinto ezenzakala emhlabeni. Bazalwane, kunalesi sixwayiso nje umoya ongcwele asishoyo ukuthi asilifundeni iBhayibheli. Uma ngabe xakwa yileli iBhayibheli livele selikhona elinye elibhalwayo. Uma ngabe sisadidwa yilona leli elizayo lizosididana kakhulu. Manje silifunda iBhayibheli bazalwane, asilidle singalivuli nangenkatho. Uyazi uhlale phansi uyabona mangabe ufunda usenkonzweni kufundwa iBhayibheli. Kufundwa iverse elilodwa, fika ekhaya ufunda ichapter yonke. Ufunde nelandelayo, lidle iBhayibheli. Ngoba lithi izwi likaNkuluNkulu kuzoba khona isikhathi la kuzophela khona indlala, kuzoba khona indlala yezwi likaNkuluNkulu. Uma ngabe ungalidlanga, ngoba mangabe ulidla lizovuka lelizwe olidlayo. Ukuze kwesikhathi ufunda iBhayibheli kodwa lingakubusisi. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi uthi useyimpini kuvuke lelazo owathi uyalifunda la ngakubusisi, livuke ngaleso sikhathi, likubusise likukhiphe impini, likuqinise naseyimpini. Bazalwane, umoya ongcwele uyaxwayisa kakhulu ngalomprofetikazi ozenza umprofetikazi uJezebeli. Sesishilo ukuthi ke bazalwane ilezi zinto ke uNkulunkulu angayifuni ngaye futhi wenzani uyifundisani ufundisani. Zonke lezi zinto ezenzakalayo bazalwane zivela khona lapho. Yilokhu kuzenza kwabantu besifazane noma ngabe ukwasilisa umuntu esevukela umzimba wakhe sekufanele ukuthi manje azikhulule. Lezo zinto zivela kuSathane. Uma ngabe sisaqhubeka sibheka lezi zinto sibheka ukuthi manje usehambe kangakanani uSathane. Ubani futhi lo Jezebeli? Lo Jezebeli siyamthola la ezwini likaNkuluNkulu. Mangabe sifunda nje amakhosi oqala uchapter 19. Masifunda amakhosi oqala uchapter 19. uEliya uyabaleka. Kungesikhathi lana bazalwane uEliya kade ebulala abaprofeti bakaBhali entabeni yaseKameli. uJezebeli ke la unkosikazi kaAhabi. Mangabe uthi uyambheka lo Jezebeli kwasengazi ukuthi uyena inkosi ngoba uJezebeli uyathanda ukontrola, uyena obusayo. Uma ngabe nje ukhona uJezebeli ushade noJezebeli, ubona ukuthi la ekhaya ngazi ukuthi sekuyena baba la uJezebeli ngoba uyayithanda leyo nto ukuthi kube uyena ophethe. Nalana ke enkosini yakwaIsrayeli uAhabi kwasengazi ukuthi uyena uJezebeli ophethe. Sizobona lapha ku chapter 21. Lana ke uEliya ubalekiswa nanguJezebeli esebulela abaprofeti. Uyabaleka uEliya uzuyofika entabeni kaNkuluNkulu, angizulifunda lonke.
Uma ngabe sebalekile-ke u-Eliya, sizofika laphayana nje lokhuze nisofunda uverse 11, soqala kuverse 11, Amakhosi okuqala uchapter 19 uverse 11. Wathi sizoyifundela thina bazalwane emakhaya lelizwi, ngoba thina sisemoyeni asikwazi ukulifunda lonke. Wathi uNkulunkulu, phuma ume entabeni phambi kukaJehova. Bheka, uJehova wadlula, umoya omkhulu onamandla wadabula izintaba, waphahlaza amadwala phambi kukaJehova, kepha uJehova wayengekho emoyeni. Emva komoya kwazamazama umhlaba, kepha uJehova wayengekho ekuzamazameni komhlaba. Emva kokuzamazama komhlaba ngumlilo, kepha uJehova wayengekho emlilweni. Emva komlilo yizwe elincane elihashazayo. Nansi inceke kaNkulunkulu ibalekiswa uJezebeli. uJezebeli uthe mangabezwa ngo-Ahabu ukuthi u-Eliya ubulela abaprofeti, wathumela izwi nje, wathi uma wena ngingakwenzi kusasa ekuseni ube njengomunye wabo. Wabaleka ngoba uvele uJezebeli ungumbulali wabaprofeti bakaNkulunkulu. Abese-ke mangabe sefike ebandleni abese uyawususa umlilo kaNkulunkulu uJezebeli, abese efaka wakhe umlilo. Yini eyenza ukuthi afake wakhe umlilo? Kungenxa ukuthi thina abantu besifazane simmemile uJezebeli. Uma ngabe sihleli kanje sisebandleni sigqoka izinto zikaJezebeli, ula ebandleni nomoya wakhe futhi uyasebenza la. Uma ngabe izwi likaNkulunkulu lithi kwaba khona umoya onamandla owaphahlaza izintaba, umoya ongcwele ukhuluma ngokuthi la emabandleni la sihlezi khona sinalezi inwele ezingaka, sigqoke lezi zinto, sifaka ama makeup ethu, sifaka igolide lethu, kuyenzeka kube khona umlilo. Umoya ongcwele uthi kuyenza kube khona umlilo ebandleni kanti uNkulunkulu akekho. Njoba lithi nje kwaba khona umlilo kodwa uNkulunkulu wayengekho emlilweni. Kuyenzeka kube khona umoya onamandla, sibone thina la ebandleni kuvunguza umoya, sithi impela uNkulunkulu khona kanti uNkulunkulu akekho. uNkulunkulu la kukhona khona isihlalo sikaJezebeli, uNkulunkulu akavumi ukuhlala. Uma ngabe uNkulunkulu engazange ahlale noSathane ezulwini, uSathane sonile, sebeyizitha manje, angeke uze ubabeke uSathane noNkulunkulu ndawonye. Manje thina yini eyenza sicabanga ukuthi sizohlaliswa uNkulunkulu la esihlalweni sakhe noJezebeli kulesi sihlalo ebandleni elilodwa? Sihambe sigqoke lezi zinto, sidayise ngomphefumulo wethu kuJezebeli, kodwa silindele ukuthi sehlelwe umoya ongcwele kaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu la lithi umoya, bheka uJehova wadlula akahlalanga la. Umoya omkhulu onamandla wadabula izintaba ufika nje akasekho. Uthi emva komoya ukuzamazama komhlaba, kodwa uNkulunkulu akekho ekuzamazameni komhlaba. Emva kokuzamazama komhlaba umlilo, uNkulunkulu wayengekho emlilweni. Bazalwane, ake sibhekeni manje ey'nsukwini zokugcina, esikhathini sokuduka. uSathane usebenzela ifinal ngoba uyazi ukuthi isikhathi sakhe sesisifushane. Ithina bazalwane esingasazi isikhathi. Bazalwane ey'nsukwini zokugcina asazi thina emabandleni ethu ukuthi kuyenzeka kube khona umoya kanti uNkulunkulu akekho. Kuyenzeka kube khona umlilo kanti uNkulunkulu akekho. Manje ukugqoka kwethu nazo zonke izinto esizenzile yizona ey'xosha uNkulunkulu, futhi asikwazi ukuba ngcwele nalezi zinto. Noma singazila ukudla, noma singakufafaza ngamanzi, sithi sifafaza ngegazi likaJesu Kristu, akungcweliseki izinto uNkulunkulu ayiqalekisile. Nangoku uJezebeli la, angithi uyambona manje kubulewa abaprofeti. Yena uJezebeli uma lufunda kahle lelizwi, kuthiwa laba profeti abawu-450 kwakuwabaprofeti bakaBhali. Yena uJezebeli uqobo lwakhe unabaprofeti abawu-400 abadla etafuleni lakhe. Namanje bazalwane uJezebeli unabaprofeti, abaprofeti imessage yakhe, baprofeti umyalezo wakhe, benze imangaliso zakhe nakulesi sikhathi. Kukhona abaprofeti bakhe uJezebeli. Khumbula lama ngabe ufunda izwi likaNkulunkulu nangu Ahabi laphayana ekhuluma noJehoshaphat. Bethi ethu Ahabi asambe siyothatha iGileyadi esandleni sama-Aram ngoba lingelethu. Uthi uJehoshaphat asibuze kuJehova. Uma bebuza kuNkulunkulu, abaprofeti bonke abawu-400 abadlala abaprofeti baka-Ahabi bathi khuphuka uye eRamothi Gileyadi ulithathe, uNkulunkulu uzolinikela esandleni sakho. Uthi uJehoshaphat onomoya kaNkulunkulu uthi akasekho yini umprofeti kaJehova
esizobuza ngaye kuJehova. Kodwa napa bayagcuma la bayaprofetha. Uthi uJehoshaphat akasekho yini umprofeti kaJehova? Kanti laba ababani? Laba abaningi kangaka. Abaprofeti into eyodwa, ababani? Uthi uAhabi ukhona oyedwa nje osele, uMikhaya. Kodwa ngiyamzonda uMikhaya ngoba akakhuluma okuhle ngami, ukhuluma okubi njalo ngami. Uthi uJehoshaphat ungasho njalo Nkosi, bayamlanda. Uyafika la uMikhaya ukhuluma into ehlukile. Uqala uthi naye uyazi bazalwane uyabona izinsuku esikuzona ziyakuphoqa ukuthi khuluma njengabanye. Khuluma nje, shumayela njengabanye, profeta njengabanye. Uma ngabe sefika lapha isithunywa lesi isigijimi lesi asambe siyombiza, sifike sithi lalela Mikhaya, amazwi abaprofeti mahle enkosini. Bakhuluma ngezwe lodwa. Nawe amazwi akho awabe njengomunye wabo. Nawe khuluma njengabo laba abaprofeti. Uthi uMikhaya mina lokhu uNkulunkulu akubekile akusho kumina ngizokhuluma kona. Uma efika lapha kuAhabi ufika uthi uAhabi, Mikhaya sikhuphuke emsolweni eGileyadi noma siliyeke. Uthi uMikhaya hayi khuphuka Nkosi uNkulunkulu uzolo. Ukhuluma njengalaba prophet njengoba eyaliwe. Uyezwa futhi uyabona nje bekhuluma kanje khuluma kahle njengami. Akuveli ke uNkulunkulu. Uthi ngiyokufungisa kangaka ukuthi ukhuluma iqiniso egameni likaJehova. Uthi kuMikhaya uNkulunkulu ukhulumile okubi ngawe. Uthi mina ngabona uIsrayeli wonke ehlakazekile njengezimvu engenamelusi. Wathi uNkulunkulu laba basenankosi. uNkulunkulu uthi laba basenankosi kodwa inkosi uAhabi usekhona. Uthi njengezimvu ezihlakazekile. Mhlambe namanje uNkulunkulu mayebheke eSouth Africa uthi lezi zimvu ezihlakazekile engenamelusi yizabelusi bebaningi kangaka. Uyasho ukuthi uyabona uNkulunkulu uphumile waba umoya wamanga kulabo abaprofeti bakho bonke. uNkulunkulu ukhuluma okubi ngawo. Ngicela sibheke lento ukuthi laba profeti abawu400 bakhuluma into eyodwa. Kodwa uJehoshaphat onomoya kaNkulunkulu uthi akasekho umprofeti kaNkulunkulu. Kuyacaca ukuthi laba profeti abaningi kangaka akubona abankaNkulunkulu laba profeti. Umprofeti wayeseselo yedwa kaNkulunkulu. Manje nathi einsukwini zokugcina abazalwane kufanele umuntu umzalwane noma umntwana kaNkulunkulu onomoya kaNkulunkulu ozokwazi ukuthi ngisho neziprofeto zivela kuNkulunkulu yini noma cha. Ake